Ekuseni ngime phambi kwasesitolo ihora lonke ngilinde umngani wami waseFrance. Ume isikhathi eside. Yebo. Ugcine efikile? Cha, akafikanga. Kanjani? Angazi. Kuyadina lokho. Yebo, angikwazanga ukuthenga. Ebusuku ngizofonela umngani wami. Ekuseni, in the morning, ngime phambi kwasesitolo. I was standing in front of the shop ihora lonke, a whole hour. Ngilinde umngani wami waseFrance. I waited for my French friend, or my friend from France. Ume isikhathi eside. Oh, you stood a long time. You waited a long time. Yebo, yes. Ugcine efikile. In the end, he arrived. Did he come in the end? Cha, akafikanga. No, he didn't come. Kanjani? How come? Angazi, I don't know. Kuyadina lokho. That's annoying. Yebo, angikwazanga. Yes, I wasn't able ukuthenga, to shop. Ebusuku, in the evening or at night, ngizofonela, I'm going to phone umngani wami, my friend.